Hi guys. So I just saw this episode when Utande was confronting Umabui Estolo with Baya, and I just thought it's one of the most epic scenes I've watched in a while, or I've seen in a while. So I decided, why not try it? Let's see how it goes. Okay, let's try it and see. Okay. Ungiqala ngaphi? Ngiyakubuza Mabulu ukuthi ungiqala ngaphi? Ungabizi ngegama lami. Usuya ngazi manje ukuthi uthandeka. Kathi ugijima ibhube silonke la esigodini uhamba nomnyana ungangazi ukuthi ngithandeka. Usuya ngazi manje. Ngiyakubuza ukuthi ungiqala ngaphi? Akekho umuntu la ibhubesini ongazi ukuthi usibusisa ushade nami. Wena uyazi indoda eshadile konke amadoda akhona la ibhubesini, wena uvele nje wasuka waqanyela ngeyami usibusisa. Usuyavumbuluka nje out of nowhere ubukuphi yonke leminyaka. Ubungu ngoba nakho usibusisa senamabhizinisi, usibusisa nomuzi omkhulu lapha eGoli, usuya amazwi nami ulokhu idabulisa la kusibusisa ngoba yamazi ukuthi unenhliziyo enhle. Ngiyabuza ukuthi umsuka ngaphi intombazane? Lalela ke sithando sami, ubuza la ibhubesini, ubuze ngosengwayo, ubuze ngonyama ayishi, ubuze ngomanthini, bayokutshela ukuthi singobani. Uzongisiza ke sithando sami, uhlalele kude nomnyeni wami. Ngizwa ngithi hlukana nomnyeni wami. Ka sisi mani.